Ngisabancane. Umendo uhlula ngisho abantu abadala. Angijajile nalesiphiwo sini. Kodwa owami umendo angiboni ukuthi usuready ukuthi ungamendweni. Usuready ngokwakho ukuthi ungamendweni. Ngokwami ukucabanga baba ngicabanga ukuthi sengikulungele noma ngeke kube ukuthi sekusheshisa yonke into manje. Eish. Lodwa abanzima owami. Ngoba kwayimina owami angasiphendi isikhathi nawe. Isikhashana nje ngikwazi. Nawe futhi awasiphendi isikhathi nami. Futhi owami kunezinto nami engidinga ukuzenza ubuhamba wakho. Kuze nawe ukwazi ukuthi ubuyele isibongo sasekhaya. Ebengisana ama-plans nomndeni. Ukuthi manje kulunga lento yakho ukwazi ukuthi ungamukele njengobaba wakho kumele umndeni uhambe uyokhokha. Oh, Kachin. Oh, where we not? Sakulego. Ay, fanya Kachin. Ay, say na po sa spaghetti. Oh, where we not? Pois vamos manjar. Ah, escola, Kachin. Ay, esses moleques. Não, eu vou ter uma boa coisa. Para buscar isso, eu vou dar a rádio na hora. Okay. Gula. Ay. Sizibulele uvula Kajeni. Ayisibulele yona. Hey. Ha? Nihlala nje into nodaka kanje. Ngifeka usuku ngiyane. Hey, sesibhubhile. Hey, nilimele le ndawo imvula inanje. Ya, silimile. Ay, ayisibulele nodaka imoto la. Ay. Hey.
Siza ukuthi le ndoda yayishayela ama-truck. Manje hayi iyakwazi ukuphutshuka Kanje siyabingelela nje mfowethu. Emndenini wakwaNdlovu nonke siyabingelela. Owami noma wakhe sihamba naye. Awusaxawule ngisho kubaba wakho owami. awu usufikile ekhaya. Ufikile ekhaya sasihamba ngelide yangaka nawe. Wawuyikhipha Gatsheni. Nifana impela owami. Ibala Ibala labo lizothini. ubani wayezotheleka umkhulu noma ubaba Ikhehle. Ikhehle nithatha ibala ekhehle. Ya manje kohle izinto lesobala. Awusuka uyabona ukuthi kwakuyinsizwa sho le. Hey Ubani pho Gatsheni? Uthathwe indlela ekade ehlele emlindi. Wasethathwa indlela khona emndenini khona kumele iphuthume khona la emndenini. Usho umuntu ongekho. Umuntu ongekho bese kuba nayo sehlabahlala azolahlithemba yabo. Hayi sobe sabulawa imbula ngoba akugijimeki la endleleni. Kunekuncane. Mhlawumbe imvula mhlawumbe ibambile sawa. Nanokuthi semasiqhamuka lapha salibona ngathi kunemoto ebibhajiwe iphambi kwethu kwalinda ukuthi ize itakulwe yona bese siyadlula. Zona ziyabhajwa. Indawo yayimbi ngempela. Idinga driver bang experience. Hey. Cha Gatsheni umalandela njengoba sihamba nabo omaka owami nowami uzokulanda ngoba nawe uyathuka ukuthi lamadoda lokho engihluphe njalo inyoni TV kazi ngenzani ozothi kazi ngenzani labafowethu lawo. Ya kodwa phela uyazi nawe Gatsheni ukuthi uma sisuke sekufike thina sisuke sihamba uhambo oluhle naye asuka ezojabulela uyabona. Ngishawa uvalo ukuthi mhlawumbe wamsishintsha ama-plans useziye naye asamdingi ubaba yabo. Hayi. Ya cha Gatsheni nje ukuhlela phezulu kwendaba. Nathi ke bese ngasayitshela futhi ukuthi ke mhlawumbe sisazolokho sibuyela kambili sibuyela lolu daba njengoba nje kunodaba olu serious kakhulu. Sokusebenza ngapha enkandla lenyingane yami enzayo so nje siphasi phezulu nalo kubi. Nathi ke kodwa ke uthe ngoba kahle kahle sifonelwe uMambili beno owami kambili. So ke ngokuthi nathi sithe masilalela into abafisa sibalekelele kuyona sabona ukuthi futhi iyasidinga ngoba mhlawumbe kunezinye izinto ezodinga futhi ukuthi mhlawumbe makuba khona izinto ezimdonsiswana lapho nalapho siphinde futhi Joseph fanele sibuye futhi kanti ngcono uma ukuthi le nto abasichazele yona sivele futhi siphinde sihambe nabo ke njengoba kade becelile ukuthi sibaphelezele ngoba kahle kahle uowami uyena kahle kahle umuntu okade nesifiso sokuthi ayengawakhe le kaMashu ayokhuluma noma wakhe so ke shuthi ke naye kwamsinda ukuthi hambe yedwa esethi ayicela ke umphelezele ubengekho kuba vunya kaMashu bengihamba ngedwa bengekho kwaJobe into ekhona la wona Gatsheni indaba yakambili so ingane kambili Gatsheni bafisa ukuthi bayithathe nje ngokusemthethweni okusho ukuthi beqala ingxoxo zokulobola ngokuchaza ke angazi ke nayo mhlawumbe owami uzophinde naye kulandise njengoba ichazela uma wakhe ukuthi mhlawumbe sibe sesithombe nesodwa kodwa nje inkulumo njalo ingane kambili ngazo ukuthi bafuna ukuvela nje beyilobole straight igcine ihlala nje khona ngokusemthethweni noma mhlawumbe ke kungakazoshadwa manje kodwa nje kwazeke ukuthi ingane emeya kambili iya endaweni efanele. Ya ngicabanga ukuthi ke kambili ke base beshawa ke izona ke izinto ke zokuthi angazi abazi bazoya ngakuphi kanjani. Mhlawumbe owami ubaba wakho nawe ungamphinde umbekele umchazeleke njengoba de sixoxa noma wakho. Baba kahle kahle into eyenza ukuthi ngiphinde noma siphinde mina noma uMambili sicela ukuthi obudi baphinde babuye baqhubeke nokusisiza lolu daba lolu ukuthi vele uma wayecelile ukuthi meqhubeka befuna noma sebefuna ukwenza into enhle abe khona nabo ukuze ngoba sekahle sebesiqalile ukusisiza lolu daba lethu nanokuthi mengiya ngiyocela noma ngiyokhuluma naye ngiyomcela kahle kahle ukuthi sibonisane naye ukuthi kahle kahle mekuthiwa ngoba kuthiwa befuna ukungicela kambili
ikephi la kumele kiwe khona isekhaya kwaGumede noma iKwaNdlovu. Iloyo inkinga lesinayo ebesingazi ukuthi kahle kahle kuziwa ngakephi, and into eyenza ukuthi kahle kahle ngize kube ukuthi angikwazi ukuthi ngiyele because nami kahle kahle ngizokala ukuxolisa nakuwena baba ngendlela engiyiphathe ngayo ngendlela engikhulume ngayo since iqale lolu daba lolu ngisho ngingakosazi kahle iside lakho le story, kodwa indlela ebengiyiphatha ngayo nebengikhuluma ngayo bingekho right. Nakuyena kungabe kunzima because kahle kahle before nje sonke lesikandali lesi bengimazi umuntu u straight, so bekunzima ukuthi ngivele kade ngihleli lapha sengiyakuyena ngizokhuluma naye manje ngendaba zokuthi ngiyamalobolo kanjani wayena ngakothuli nje kahle ithuba ngixolise ngokuvele ngisuke ngeyamfana uma ube ngazi ukuthi sekukhona umuntu mhlawumbe engibambisene naye. Mntanami lunzima lo daba ozanalo. Imali mntanami kukhona nabaphushile ukuthi uthathe lesi sinqumo sokuthi ubucela noma kusuka kwena ngaphakathi ukuthi uvume ukuthi hayi usuready ukuthi usungagani usuready ukuthi usungayenzi nomuntu. Kahle akekho engathi ungiphoqile, ayikho nento engathi ukuthi mhlawumbe iyona engiphushayo. Kuyikona ukuthi nje ngiyayibona ukuthi mina sengikulungele naye umlungisi ngimbone umuntu oright noma ngokweminyaka elingana nami, kodwa ngokomqondo ukhulile uyakwazi ukungisiza noma ngisenkingeni siyakwazi ukubonisana kahle. Kodwa owami ngisabancane umendo uhlula ngisho abantu abadala angijajile nalesiphiwo sini, kodwa owami umendo angiboni ukuthi usuready ukuthi ungamendweni. Usuready ngokwakho ukuthi ungamendweni. Ngokwami ukucabanga baba ngicabanga ukuthi sengikulungele noma ngeke kube ukuthi sekusheshiswa yonke into manje. Eish. Lo daba lunzima owami. Ngoba kwayimina owami angasiphendi isikhathi nawe. Isikhashana nje ngikwazi. Nawe futhi awasiphendi isikhathi nami. Futhi owami kunezinto nami engidinga ukuzenza ubuhamba wakho kuze nawe ukwazi ukuthi ubuyele isibongo sasekhaya ebengisana ama plans nomndeni ukuthi mabe kulunga ngento yakho ukwazi ukuthi ungamukele njengobaba wakho kumele umndeni uhambe uyokhokha ngoba umthetho walekhaya ingane nengane iyakhokhelwa. So namfuthi asikho isinqumo ngasithatha lokho okusho ngoba umndeni awukho nobantu wakho bangekho loba umncane bakho abanye baseGunda baseCape Town, yabo ngiyakuzwa ngiyakubongela kodwa ngizwa kunzima. Ngoba kona ke kona zihlangahlangene izinto kanje njengoba ngathi sisanda kudlula kule nto le. Nami ngeke ngambiza umfana ngamcela izolo ukufakaza nje inkulumweni yakho kanje ngeke ngamcela umfana izolo sifika khona kambili. Ngathi ayisondele le ndoda ngawubuza futhi lobuzo njengoba shuthi ngasho ukuthi bengibuzela wena impela ngawubuza nje ukubuza ukuthi ngabe ndoda usokulungile ngempela yini noma mhla simpe uyenza nje ngoba kufanele wenze ngoba kwalisimo sokuthi ingane ihlale ekhaya. Hayi naye bakuqinisekisa umfana ukuthi cha uyasibona isidingo sokuthi akhaya. Ngambongela aneyuhlulile ehlula khina ngoba phela ngasho sikathathi yabo kodwa ke phela ke nomendo futhi awukhulelwa. Ngiphinde ke ngize endabeni kaMagumede asayichazanga abasezivele sesifika sesifika nje naye sesinikeza ingane ithuba. Cha uMagumede sifikile kuyena ngoba sizoye kambili saya kaMashi ngoba ishilo ingane sifisa uqala ngama ayisakhuluma ke futhi naye owami nje wambekela njengoba ekubekela nawe kanje. Hayi akushilo nje uma wakho uthe hayi uyayibongela ingane wakujabulela ke lokho ke kwakodwa kwawukuthi ke naye hayi asikho isinqumo
azogcina iphuma naso eyedwa ungekhona njengomzali wekhaya. Ingakho-ke sigcine sifika naye ukuze mhlampe-ke nike nikhulume ngezwe elilodwa ukuthi niphuma naye nazi ingane sezinehlisela lo mthwalo lezinehlisela wona njengamanje. Nalo vele sikade sawuthwele nesathi nesiqala nje ukuqhansela phansi. Yabo awazinzi nawo yebo sesubekile phansi kodwa awazinzi ukuthi sowuzenzile nje. So ingakho-ke saba noma wakhe naye akabanga Nkosi yami nesinqumo. Yena nje ujabulile phela njengomzali wajabula kwawukuthi-ke kodwa manje naye cha uyayiqhelelanisa ney'nqumo zey'ngane. Ingakho-ke silagajeni. Kodwa Malandela kunento engifisa ukubuza Boya Benyathi ngoba phela ngithi sibe ngabantu besintu. Njengoba nawe ushilo ukuthi la ekhaya nakhona kunosiko lakhona ukuthi mhlambe ukhona nowawo usukwenzile mhlambe enganeni lutho mntaka imali izoqala nge-step yabo ngoba ngamshiye sesifile mawakhe yabo ngoba nje sikhona sihlangana nje naye imali izoqala i-step sempilo yakhe yabo. Malandela kodwa ngoba sihamba naye noma Magumede ngoba phela udaba lolu olwabo Gatsheni noMagumede nemvumo yakho nje Boya Benyathi ukuthi naye kube khona ukuphefumula okudlulisayo kulolu daba lolu. Yabo ngoba phela thina singena vele ngokuthi udaba olwaqala ngathi ngoba phela Malandela kufuna ube ngathi siyaqhamukhela kodwa sifisa ukuthi ngoba sekuqhamuka nento enhle kanje njengoba no owami lo Mambili babesibhalela besho ukuthi bafisa ukuthi lento sibe khona ekuqaleni kwayo iziyophetha. Yabo kodwa ke nje manje lento isi between imindeni ewu2 ukuthi decide owakaNdlovu nowakaGumede wacela noMagumede unabafowabo ngingazi. Ma langa njengoba nami ngila ngihamba nowami ne-Nyoni TV kukho konke engakwenza nobuhlungu engikuzwise ingane nawe othe usuphuma ejele wabuzwa lobuhlungu ngenxa yami. Ngila namhlanje ngihamba nayo owami ezokwazi ikhaya amazi kuba kwakhe enhlelweni eseyithathwa ngayo. Kuhle kumnandi nakumina kodwa kube nzima ngingedwa ngoba usukhona usubuyile njengoba kwakhe. Bekumele konke ngikulethe kuwena ngingayithatheli iy'nqumo engingayithatha phambilini ngo-owami. Namhlanje iy'nqumo zonke Gatsheni ngicela ziphume kuwena. Angisenawo mina amandla. Ingane siyamazi ubaba wayo. Ngiyabuzwa nomntanami. Ngiyabonga futhi ukuzala amagama eqhamuka kuwena. Engicabanga ukuthi isinqumo esi-right ngicela silinde udadewethu ngoba vele udadewethu uwumuntu ohambile ozobuya lithi ngoba bazobuyisa. Yabo angazi ebengakujabulela ukuthi owami njengoba anti wakho wayecelile ukuthi uyacela bandla ukuthi ulale ekhaya. Angazi ukuthi-ke mntanami ubungathini kulokho ukuthi simlinde u-anti akubone u-anti
kusasa mhlambe mase siyanikeza imali yokugibela wami Oh atambona naye kwazi akwazi ukuhlala naye noma ministry yabo nje yeah yabo njengomuntu ohamba inhliziyo yakhe ikhala yabo ukuthi ingane umntanami akaze ngihlale naye ingane yomfowethu akaze ngihlale naye oh yeah futhi sithi ushilo ukuthi u-Andre kade silindile ya abantu bakhe kade ngilindile ngempela hayi Okay, siyayizwa leyo gajeni. Mhlambe sizoyibona ngasekugcineni ukuthi ngisafisa ukuthola gajeni njengoba ngizwa lokho ngithule ngilalela inkulumo ukuthi uma Gumede ushiyela ezandleni zakho izandla zakho gajeni nawe futhi uthi ubungakenzi lutho for ingane. Yeah, siya understand akekho umuntu ongazi ukuthi sezidlulile. Nasi isimo sesifike silapha ngokwethu. Uma uthi ubungakenzi lutho shuthi sichazo kumele ngokwesintu ingane vele ibhilonga umalumayo ngokugcwele. Izinto zayo fanele zenze ngala ngokugcwele. Noma Gumede naye uthi ushiyela ezandleni zakho. Angazi ukuthi lapho mhlambe lizodlula kanjani lokho noma mhlambe egajeni fanele uqale ulungise. Mhlambe into engayithola noma engayibuza. Cha nesibhalile ingane icelele ukuthi singenelele. Ngicabanga ukuthi sonke si-compatible so ngicabanga ukuthi noma yimuphi umbuzo engawubuza akukho la kuzoshiwa khona kuthiwa kude nale MTV maka owami usuka sakhe. Maka owami ngicela ukubuza mina ukuthi kulezi ndawo ezimbili kukhona ikini komalume waka owami kubi la ekhaya kwaNdlovu kodwa manje into eshaya ugatshe nayichaza manje uthi akakenze lutho ingane akakayenzeli lutho ngokwakho maGumede isifiso sakho ukuze uqhubeke izinto zengane ufisa kwenzakale kuphi kini noma mhlambe kulinde ugatshe nalungisa izinto zakhe ngokuphelele bese izinto ziqhubeke ngapha ngesayidini lengane. yeah futhi uqinisile ngoba ukhiye usokube wabili ngoba phela mangilalela nje ngokwesintu sakithi nje siyikhulumela vele owami ungenze ukuthi not ungenzeka ubelonga komalume kodwa ke gatsheni ngoba usho nawe ukuthi awenza ngalutho sekukumaGumede ukuthi mhlawumbe ecacise naye ukuthi mhlawumbe ungaqhubeka neprocess yokulungisa ukuze wengane ukuze kulunge kwengane ngoba phela kahle vele isintu sisho njalo ukuthi njengoba kanje nje vele ungakazi uhlawulo noma ukhiphayo ukuhlenga ingane ngokwesintu okhomba kona ukuthi usabiza ini komalume kodwa ukuze ngalibizi komalume sekuzoba kulila abazali bengane ukuthi nilungise intelo kahle ngokwesintu ukuze ingane intayo iqonde. Ngiyanizwa ngokwami bengafisa ukuthi uLanga ahambe ayikhaya ayohlala kuqala owami ebese emveni kwalokho umndeni wami nomndeni wakaGatsheni usungahlala phansi ubonisane ngesinqumo osithathayo ukuthi owami ulotsholelwa komalume noma umndeni uyavuma ukuthi azolotsholelwa kwaGatsheni. Ngiyacabanga mawakhe ukuthi uma before ngiqale ngizwe umalume ukuthi bathi uma sengibanikile konke lokhu abazobe bekudinga yabo owami ngiyacabanga ukuthi uzobe esenzelwa izinto zala ekhaya ngokusemthethweni yabo so mina bengicela ukuthi isinqumo ongicela usidlulisele phambili mntana memumva la usuka khona ubaba angiqabile ukuthi mntana mbeze cela bengilinde kancane ngidlulise lezi zinto kumele ngidlulise ngawo yabo thereafter bese ngiyambuleka lezinto zakho uhambe kahle yabo lonto ngoba ungahamba ushiyela ngemuva ile nceba ube yilona elikhiphe emendweni yabo
ungcono nje yonke into yakho process yakho ihambe kahle cha bengibekezelela nje kancane ngoba nami bengazi ukuthi kuzohamba kuze kufike la mhlambe baba kungeve ukuthi mhlambe sengiyaxina noma sengijahile mhlambe bengingabuza ukuthi ukulinda mhlambe ngase ukuthi mhlambe uyaphela lo nyaka noma ngase kube mhlambe isikhathi esingana mathi uyakalelela wena ngokubuka kwakho izinto esayidini lakho unyaka kuphele mntanami njengoba kwakho nje esabanjwa amatoho kodwa bakhona babomncane bakho bayakuthanda banjengobaba kuwena baba bakho futhi bangempela lesimo ngizokhuluma nabo ngefoni ngibachazele ukuthi ingane sekukwenzakala u1 no2 no3 so kunento ekumele iphuthume kanje yabo ya ayinamanga izinto yakho wami ikhuluma baba iqondile siswami ubaba kancane yeso kancane ubaba into nje engizwayo ukuthi ilento nje kufanele ulungise encane uyabona phakathi komndeni wakanthovu nakomalume akho siyabonga futhi nani Magumede ukubambisana uyani nobathathu ngoba ngicabanga ukuthi ukube ubekho umunye umuntu Gatsheni lokho kufanele singakuhlobo ukube kweko umuntu emagajeni uMagumede ubeza uthi uze ngala komalume ngoba efuna imali kunalokho uthi yena uthi aqale kulungiswe kuqala indaba yakho nendaba yengane kaGumede ngiyacabanga ukuthi nje kukodwa lokho kwaJobe mina ngokushayela ihlombe kakhulu ethenini ngampela uma ethi uxolile udlulile uMagumede kuyasibonisa kuyabonakala ngoba abantu bamanje Gatsheni bese befuna nje ukuthi uma kuxoxwa ingane umuntu yazi ukuthi hayi siyabona ucebile manje uyabona abasho balumade ngekho yabona so ngicabanga ukuthi kusho ukuthi kuyacaca ukuthi Gatsheni ukuthi kumele eqale kulungise wena qala kuMagumede kulungisela ingane ngoba phela vele mangahle kuthiwa kuyiwa ngokusiko impilo lwethu olwenziwayo vele ingane iphilonga lapha komalume futhi nomalume mangathiwa kulethe inkomo kubo vele ngeke uzibasole kodwa ke uma ukuthi nawe njengendoda uzoqala uyolungisa futhi siyabonga kakhulu malandela uMagumede lento ayizisimo kulu kakhulu ukuthi athi hayi akuziwe kuwena kuqala ngoba umunye bengakujamba ngempela athi akuzi inkomo kuyena shothi nje inselelo isikuwe buya benyathi thina sesolindwa ngakuwena ngoba wena sokumele wenze action manje ukuthi uyayihlenga iningane uyakhona yini ukuthi wenze uzokwenza enganeni ukuze ingane izoqhubeka ibe undlovu kuphelele ngiyakuzwa ngoba mntanami ngizacela ukubuza usuwamthinta umzimela wamazisa ngaludaba noma wagcina nje ukukhuluma nami khona sekunesikhathi kona sagcina and bengingakumtsheli ngaludaba lolu because bengiqalise kuma ngizothi siqale sixoxe ngalo ngithina nje bengingakumthinti kahle kodwa bengingenazi kodwa ke sizobonana thina njengamadoda ngibona ukuthi ngimchazela kanjani ngaludaba noma ngeke zenze lutho kodwa njengomuntu owakhulisa njengomuntu onesandla empilweni yakho yabo futhi kuyindoda kusamele makudlula zonke lezi zimo ngikwazi ukuthi ngiyibone yabo uthi uzobona ngani ke uNkulunkulu uzokwenza ama plans yabo cha amazwi nawo indoda kajama amakhulu eMasikatsheni mfowethu nami bese ngithanda ukulibala kancane insizwa kaMzimela sesijabuliswa nje nathi lezi zinto esidadema ngiqhaza so ke udoda ke futhi lokho uma ukuthi nawe uyafisa engathi ingane ngalidlulisa lo daba nje nakuyena mhlawumbe uma just nje mazisa ukuthi baba kunento kanje so ke nami ngifisa ukuyibuza le kodwa ingisini yabonga phela angazi nawe ukuthi mhlawumbe into yayiphathe kanjani masolo njalo sithehlela kuyo yabo kodwa ke owami kuzwakele ukuchaza kwakho kuyazwakala awusole ndawo anga sengisho awusole awunankinga kunankinga bona
nayo izindlela abafuna ukuthi ilungiseke ngayo le daba le. Mekuyikona nje ukuthi ngeke ugcine mhlawumbe sekululeka kakhulu. Sekuthatha isikhathi eside kakhulu. Kodwa Gatsheni mhlawumbe nangoba esho umndodakazi wakho ukuthi ngeke mhlawumbe kube yiprudent phela okunye malandela umuntu ngathi uzolungisa kulula isikhathi kanti umndodakazi uyambona ukuthi usejaha kuye emzini wakhe hayi ushintshe umqondo ushintshe umqondo thina singogatsheni abangasukeli thina singogatsheni abangahluleki ya sinombongo nje izinto siyayiqondisa nje mase ngifanele kahle udaba into ezolunga nje ya ngombongo ngalekelelana yabo lonto hayi mahle lawo masu mahle kakhulu mhlawumbe ke naye futhi u-anti naye mayifika usuyombekela-ke mhlawumbe naye khona ayawuthayisela ngaphezulu enkulumeni esiyikhulumile mhlawumbe naye uthini ubona kanjani kodwa nje ngizwa mina konke enivumelana ngakho hayi ngizwa konke ukuthini kakhulu sicabanga ukuthi nabantu abasilandelayo ngalolu daba lapho wami mhlawumbe bazobona ukuthi hayi kwenzeka kona okufanele manje owami u-anti wakhe becelile la ukuthi noma ngibona ukuthi izinto zokushintsha awuyiphethe yabo becelile ukuthi ucela ukuthi ulale akwazi ukuthi mayibuya akubone yabo. Angiyiboni inkinga mina kulokho ngoba kusekhaya vele kusekhaya angiyiboni inkinga kulokho kodwa bekungaba ngcono ukuthi uma nayo angavuma ukuthi asabe nami mhlawumbe sihambise yami ngesikhathi esisodwa ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngisale ngingedwa yabo sithi wena engicela ukuthi ngize naye la ekhaya. mhlawumbe sesidingile hayi seyomndeni seyomndeni kahle kahle into zokushintsha besingayiphethe besingeke inhlelo zokuthi singalala ekhaya. hayi no Gatsheni mhlawumbe asiceleni indlela asiceleni indlela Nawa kakhulu mfethu uhamba ngemba mfethu. Abafuthi bazocisha so siyabonga kakhulu mfethu bazovala la okunye futhi nathi ngabo benyathi nathi kuningi mfethu Let's go. Nje nje